Amalunga e-SACP nabaholi bebehlangene ukugubha impilo yenqalabutho yezomzabalazo. Ikhulumi zimchaze uDorothy Nyembe njengomholi owayeqotho engathuswa ubala. Bathi bafuna uqiniswe nempi yokulwa nesihlava sokuhlukunyezwa abantu besifazane nezingane. Umsebenzi usasiqalele. Iloko ukuthi sifundise abantu bethu besilisa ukuthi abuse umuntu wesifazane akukhona kuphela lokho esikubona kuma TV okubabulala sibadlwengule. Yabo maningi ngaba amakhansela abantu besilisa ababa amakhansela ngoba badlwengule amathuba umuntu wesifazane ukuthi abe ikhansela. Inqwaba. Yabo. Inqwaba. That is part of women abuse. uNyembe washushiswa amahlandla elandelana uhulumeni obandlululo ngenxa yeqhaza lakhe emzabalazweni. Umndeni ukhumbule iqhaza lakhe. Ningi ngababefika lapha ekhaya abantu bengena bephuma bezocela ulwazi kuyena ngazo lezi ndaba zemzabalazo. Kuze kube manje njoba nje sikhona nathi sazama nathi ukuthi siqhubeke lapha ekade ekhona. Bonga kakhulu ke nje nawo umkhandlo khona ukuthi entweni abazenzayo bazi ukuthi usekhona umndeni wakwaNyembe. Iqembu lisebenzise lelithuba ukuhlaziya ubudlelwane balo nohulumeni we-ANC. Not saying, and mind you, we are not saying that this alliance will last forever. We are not saying that. And there are enough chances that in the next 10 years, something dramatic may happen. Iqembu lithi lizoqhubeka nokukhankasela i-ANC njengoba kubhekwe okhethweni lohulumeni basekhaya. Bongani Gema, Izindaba ze-SABC eDundee.